Phila ninjani bhuti wami? Saphila. Sikhona umhlonishwa naye lo hamba naye. Umhlonishwa omkhulu Khuluma emhlonishwa. Ninjani sizimini? Siyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Hayi sizovakasha namhlanje sizobona sijabule kakhulu. Kodwa hayi sizokuzwisa nje sizolenza manje. Ngeke ngibingelele sizimiphi ngeke ngibingelele njengesichumane sasophongolo singabahlonishwa namhlanje. Ngizobingelela amakhosi ngokwehlukana kawo, ngizobingelela isilo samabandla ongangezwe lakhe, ngibingelele inkosi yakwaButhelezi umzamo embokombongweni kaButhelezi, bese ngibingelela ke nenkosi yoMaskandi iChalaga ephethe njengamanje bonke oMaskandi abakhona. Ngibingelele ke nabalaleli njengamanje umfana waButhelezi ophuma ophongolo abahlonishwa, ngithi abalaleli naba sebefikile ke abahlonishwa eKhosini FM sebekhona kusibhudo esumanzonzo. Kungekudala nje ubukade ufikile la njengesichomane sasophongolo namhlanje nithi abahlonishwa baqhamuka ngapha abahlonishwa bavele kanjani abahlonishwa? Abahlonishwa iqembu elikhulu kakhulu leli linengoma enkulu kakhulu njengoba nje bezwa nabo ukuthi kufanele bekhulume bebala amagama beqembu elikhulu elisungulwe yimina esichomane sasophongolo noSuthu umngani wami owanhlengethwa anti sisebenza nasi ngabale ophongolo sonke. So leqembu sasesalisungula ke ikahle kahle nguthisha ngithi uSuthu ugidela mina igida ngoma lami. Uma esagida ngilokhu ngimpheka ke nokucula kuyabheka ngoba ke sengibona ukuthi no sevuthiwe usengakhona ukuthi elide ezinye ingoma ephinde ebhike ezinye ingoma. So sasesungula leqembu labahlonishwa leli anti yabona nje nanga nje lesiqoka ngayo singabahlonishwa siqoka amasudu okusitela sabahlonishwa yimfutho waqala la koMaskandi ukushutha ngamasudu kuma city cover ke kodwa ke ngiyabona nabanye ababhemi sebeyathanda ukulandela ushuni isichomane sasophongolo kusho ukuthi nami senginawo amanxusa asegqoka amasudu kodwa ke nebhova lake la igqoka ke isudu lapha kudla amanzi kodwa la kulobo Maskandi abakhona njengamanje abancane yimina osafike naleso style leso samasudu kubahlonishwa kodwa ke basazobagqoka nabanye nti bakhona abanye ababhemi asebecisha ngawo ma city cover kusho ukuthi nami ngisibonele esihle nje kulambo koMaskandi emphakathini la koMaskandi. Livumbuka nini leli qembu liqale ngamaphunyaka? Manje last year 2016 hayi iqembu lamanje selisha kakhulu phela ukuthi livele lalikhulu selivele lalikhulu nje lahlonipheka lathandwa nangengoma ke ekilo leqembu inkulu kakhulu ingoma inamandla yaphusha. Ubani obhalayo la? Composer ngithi icompose isichomane umuntu ocompose ingoma waButhelezi uSuthu bese ngithi mngani wami mase ngicompose la bese tas edela sikhiphe la wanhlengethwa ngiyacomposa ngiyaproducer ngenza yonke into. Ngibona ngathi ke isichomane music production iyona ke inkampani eniphuma ngaphansi kwayo ekabani? Iyona ke leyo company yami ngithi zonke izinto ezami zibiza mina ngidlala umazenzela ngiyazenzela lasho njalo iChalaga inkosi yoMaskandi nami ngine company yami kodwa ke ngoba isichomane sizokhipha ngithi sengizophatha yonke icompany ezodudula kakhulu okuthiwa iBhinqa Nation ePitchos Philip Tedis yasekhaya yasemndenini mina angifuni ukuphatha umuntu wangaphandle kwesinye isibongo engingamazi ngoba uzodla ifala kwaButhelezi kufanele idliwe kwaButhelezi ngizophathwa iBhinqa Nation iPitcho Mfethu embokombongweni uSphilip Tedis. Okay, isiginci sishawo wena kuhamba kanjani? Ya isiginci sishawo mina yabo la kubahlonishwa bengishaya isiginci esikhulu esinentambo ezu12 esikamroza umroza uDumo raFandam lapha eDowntown ngangishaya isiginci sakho embolekile ngithi umroza umngani wami omkhaya wangiboleka isiginci ngashaba ngishaya isiginci esikhulu abafana abancane ke abadlala isiginci sidlala umjikijelwa nami no jive. Mase ke nikhulume nibala amagamenu kusha abahlonishwa ivelaphi lengoma izikhethwe ukuthi ibe isihloko salesidi. Ikahle abantu bayangithanda zimiphi ngizobeka kanjalo lethi senginabantu abenzathi isichomana abasithandi bayangishendeza kanti mina abantu bayangithanda so ngisuke ngibabuze ukuthi hayibuze ikhona izitha zami la yabona bese bebheka phansi bethi uma sengiperforma lengoma bese ngithi ababali bethi 3 2 1 behle bephansi bese benza njalo abantu bayangithanda wabona nje nobaba umcineka wajabula kakhulu lapha eJozini engibona ngiperforma lengoma le wabona istadium savungazela sonke mina anti uma kuperforma mina stage anginawo uqhawe lami nginabalandeli bami nje abaningi mina ngijatshulelwa njengoshiwe ngomtekhala umedlala nje stage mase ngigijima ngale ngoma le anginamfana phela ngiyaxoxa ngale ngoma inamandla kakhulu. Iziphi ke izinto ingoma esingathi nje sithi gabi ngazo kulesidi yabahlonishwa? Ikhona utrack 2 ethongolayo njengoba abantu abakholwa abani bona ugqoka kahle kweni bafethu amasudu nifanisene ikipa azinhle imalini amasudu amahle ngaka amasudu
ukuthi uma ngithenga story prize angiyibuka singiyaswipe nje ngithatha lento engifuna ngiswipe bese ngiyahamba mhlambe ke angazi bokubuze abake bawagqoka emva kwami basebenza noma sekhetha ukuthi bawathenga malini mina ngiyaswipe nje prize angiyibuka awubusayibuka ukuthi lokho malini mafutha 10 rand iskipa 5 rand cha ngivile ngiswipe nje sengiyobona phambili mase ngigqokile ukuthi kuyangifanelana angithi uyabona nje nathi cha ibahleli akuhleli amasutha awashalazini angithi nami la ke ngibuke khona igqoka kanjani ngeke ngibuke lapho kusibuko so maskandi or isibuko samajonga igcwamelisha ngibuthi ogqoka ikhavela Brentwood face ascent bese ngithi okay awuthi ngicuphe kanje omjikijelo inkosi omaskandi angithi kuyibona igqoka kanjani bese nami ngithi oh hayi gqoka kahle bese nami ngithatha but nami ke senginabo abami ke sebegqoka amasudu sibelandela isichumene sasophongolo yibo-ke laba baza ama-prize yibo-ke abaza ama-prize bamasudu mina ngiyazi prize yisudu ngoba ngiyaswipe umfana nje isudi iyatholakala ey'tolo itholakalaphi wena uma ufuna ukuqashwa abaphila